la igama lami uHlengiwe Sibongo Abantu. Namhlanje nginesinqumo engisithathile sokuthi ngoba sike sathi masikhuluma ku channel yethu lena X Mbotho-ke Sibongo sami leso kwatholakala ukuthi kunabanye ababeke nokuthi bathi hayi lento ekhulumayo ngathi ayikho uyayicabangela ngase ngithi okay namhlanje ke ngeke ngaba nesifiso sokuthi kube ukuthi umuntu yena ozobe eyichazela leyo nto leyo asuke eyikhuphila ngaleso sikhathi okuyinkulumo eqhamuka kubantu bakubo abamtshela ukuthi fanele enzeni ngaleso sikhathi. Namhlanje ke nobhuti wami ubhuti igama lakho bani? Ngosenzele wakaXimba namhlanje uzosixoxela yena ukuthi uthe mayelele izolo wasebonani noma nangezinye izikhathi shuthi kuzoba lelo phupho yena azolikhumbula ngaleso sikhathi uma esebeka yena afisa mina ngimphendulele konake. Okay, awukhulumeke bhuti. Hayi mina nginenkinga nje kahle yokuthi mangabe endlini mangingacisha ugesi ngihlushwe amalulwane yabo ngize ngicine ngikhanyisa mhlambe kwesinye isikhathi ngikwazi ukushaya lifa kwesinye isikhathi mhlambe liphume libaleke. Okay. Lalela ke bhuti ke vele lapho akusilo liphupho lapha ngithi ilulwane bhuti ngizokuchazela ukuthi linamu biko umuntu noma linamthulo umuntu ekhaya lakho uyabona. Ake siqale la ilulwane into etholakala kephi emgedeni ngaphansi kodaka endaweni ezizi ithwani ama cave yabona. Zihlala lapho yini ehlala lapho bafowethu uma ngabe ninanyazi izinto ezitholakala emahlathini ezingavumelekile ukuthi zibe sekhaya shuthi izilwane ezinomoya wasehlathini osekhaya. Ingakho futhi ilulwane uzohamba ulibone lingene nje ukuthi mawucisha livele lihluphe ekhaya ngoba likhomba ukuthi ekhaya ohlala kulona unomoya wezinto zangaphandle ezizilwane ezisegcini eyidinga ukukhishwa labhodwana. Uthi yabona isuke idonsa lowo moya isuke ikhomba lowo moya onjengaloyo. Ngizocela ukuthi uma ulontuza njengoba senza into ungicheckele isikhathi ibhuti yabona. Yebo suke kukhomba umoya onjalo ilandela leyo nto ikhaya lenzeke ngaphansi kokuthi ubuthakathi noma ukuganga okhona benze ikhaya kube ngazuthi libe yinto engayiluthi. Ingakho ubona angisho amalulwane azohlala ngoba awahlale ekhaya fanele ngabe ngaphandle isimo sento eyakhiwe ekhaya lena ngiyabona. Ngaleyo ndlela ngase ngikulinganisele ngokuthi nene akubheke intuli isuke izohlala ekhaya. Understand? Intuli ayihlala ekhaya ngoba ikhomba ukuthi ikhaya elifile lelo ngiyabona. Meaning lelo khaya liyabulawa njengoba ngisho ukuthi ilulwane losuka lapha lizohlala ikhaya lelo elifakwe izilwane ngokuganga. Ingakho amalulwane ebona ngathi indawo yawo ngahlala. Understand? Injala ngathi uyathuliseka noma khona okunye ufuna ukukubuza. Hayi ngiyathulisekile mfethu. Alright ngiyabonga mina ngiyabonga bhuti wami. Mangabe khona omunye bhuti wami asize kuwena sikhulume ke bhuti. Uma kukhona okunye futhi bhuti wami ufuna ukuthi sikhulume uvumelekile nje akunankinga singakhuluma ngoba gcina kosuku kufanele usizakalile yabona. Kufanele usizakalile yabona. Yazo-ke bhuti mina kusigaba lami nguHlengiwe Sibongo Abantu-ke. Ubhuti ngicela ngithule ukuthi uwubani ubhuti? Ngumsindisi ngwakacala Sibongo. Umsindisi wakacala uhlala khona lesikebheni bhuti. Okay bhuti ithini indaba? Nginenkinga nami ebusuku nginokucindezeleka ebusuku sengathi kunento phezu kwami edlulayo sengathi isithunzi engingaqondi ukuthi ngabe kusuke ngizakalani. Angithi ubuza inkinga ubuza iphupho njengamanje. Shuthi namhlanje abantu abangibuzi shuthi nje okwamanje abangibuzi amaphupho bangibuza izinto ezizinkinga. Into engizoyenza ke ukuthi lezi zinto abangibuza zona ngeke ngize ngingene ngithi ngibe deep ngobani ngesimo sokuthi ngingathanda mina sikhulume eceleni naye ngoba ivideo layibuka wona wonke umuntu and into mawumtshela umuntu ukuthi lento iqhamuka kulo line onje into engasiyenzeke lapho ngabe lo muntu ozophinda abuke le video lena njengoba ngikhuluma engaphinda nezezele enye into ezojika futhi ilimaza wena. Ingakho ngithanda mina ukuthi singakhuluma eceleni nawe kodwa ngizokunika nje ukuthi into ozoyibona ukuthi lento isuka isimo sento eqhamuka ngaphansi kwesimo esinjani. Uma ulele wena uzizwa ucindezeleka. Okokuqala nje yini ecindezela umuntu uma efanele alele ngoba umuntu bayelele sokuyisikhathi lapho sofanele khona unjani uphumule nomzimba wakho uphumule. Okusho ukuthi bhuti ziningi izinto ezingaphezulu kushuthi ngizothi khona imoya engalungile efakwa vele ekhaya la kodwa ngiyathanda ukuthi sikhulume eceleni ngoba ngiyabona kuba deep kuwena khona into engizobe sikhulume nayo bhuti eceleni ngeke ngize ngikhulume njengamanje. Okwenza ukuthi ngize ngikubuza ukuthi ungaze ngathi ngakutshela ukuthi ekhaya khona umoya wesimo sespoke yabona esigandiwe sahlanganiswa nezinto ezithile zizinhlaba sekwenza ukuthi ikhaya leni kube ngathi ngaba ikhaya eshabalalayo. Ngisho amantombazane wonke into ingalungi yabona ube isiphithiphithi ekhaya. Sizokhuluma nawe eceleni
lokho ngoba akusilona iphupho kahle kahle into bengithi ngithola i-content yami iyiphupho futhi yabona kodwa-ke sizoxoxa vele yabona fana nawe bhuti wami Senzelo sizoxoxa vele indaba yayo amalulwane ukuthi konje wena njengamanje uzokwenze njani ukuthi yabona sokhuluma eceleni kodwa akoni ukukhuluma into ethi isimo somoya othize sisuke sisho ukuthini njengoba usho ukuthi ucindezeleka asikho isidingo sokuthi ucindezeleke ingoba kunalesi simo esenziwe lapha egcekeni esifike sibize wena bhuti ngasikhathi ulele uyabona sikutshele sikwenzise zonke izinto ukuthi ngalesikhathi wena umoya wakho wengiloso osukuvukile kwena ngaleso sikhathi ulwisana nalento yila usuzwa khona wena ukuthi uyacindezeleka ngaleso sikhathi ngoba uyazilwela ingilosi yakho odalwe nayo edlozi lakhe isuke isiyilwela ukulwisana nalento yilapho usuzozwa khona ukuthi uyacindezeleka kanti kahle nje ey'nsukwini esuke zinormal ifike iyafika lento yenze noma yini esuke ithanda uyabona into enjalo nje bhuti wami alikho iphupho lekizothola iphupho alikho wena bhuti akukho nje ufuna ukubuza akukho hayi kulungile bhuti akukho ufuna ukubuza okay ngicela umdedela bhuti uzichaze igama lakho benigama lami uNtobeko Mbokazi. Okay, Ntobeko Mbokazi. Yeah, kahle kahle sister amaphupho nginongawakhumbuli kahle. Kube khona okunye ngikhumbula kube khona. Yabona nje besizolo ukuthi kind of like ihlekisa like yabona. Uhlekisa kanjani futhi? Cha iphupho ngiphuphile. Yeah, lithini futhi? Because bethi ngiphuphe like ngathi ngibona inkukhu yayibona leyo inkukhu nje. Yeah. Like kodwa ngazi ukuthi iyavutha. Inkukhu injani inkukhu mbala? Leyo nkukhu beyiqhude nembala nje bese ngayiqonde njengoba bengisho ukuthi bengathi iyavutha. Lalela ke bhuti ngichazele. Umlilo, mabona umlilo ephusheni koqala. Umlilo bakwethu ulaka sesakusho lokho ukuthi uma ubona umlilo kusuke kuwulaka labantu abangasekho oluvela emndenini noma emadlozini noma abantu basemakithi asebalala basobekutshengisa ukuthi unolaka kunesehle singase sehle yabona kanzima kube ukuthi into engaba ipunishment siqale lapho size enkukhuni wena bhuti inkukhu abanye abake belandela i-channel ngingachaza ukuthi inkukhu uma uyibona ngayichaza ngizochaza futhi nje ngiphinde futhi ukuze nabanye abangakuzwanga lokho bakuzwa inkukhu bafowethu siqala la ifuywa umuntu egcekeni layo ngithi uma ifuywa umuntu inkukhu egcekeni layo usuwenzela ukuthi kwande imfuyo yakhe leyo yezinkukhu namachwane nani ifuywe umuntu ayisuka ngayo ihlala ifuywe umuntu oyiphethe lalela ke bhuti wena edlozini lakho wena ufaniswa nesimo senkukhu abakuphethe okhokhobezi bakho abaphethe wena bafuye nina ekhaya wena mawusubona inkukhu uyibona ivutha isuke imele mangabe uyibona inamachwane imele wena kanye isuke ikhombisa isimo wena osiphilayo uma ivela njengoba usho ukuthi iqhude umuntu wesilisa lo ongase abe sesimeni solako ongafaka engozini I understand shuthi ngalowo ndlela wena butshengisa ukuthi wena bhasobha ngoba uzokwehla ulaka phezulu wakho ngenze ukuthi ngesimo esenzeka empilweni yakho ngithi yabona angazi ngizoma ngithi inkukhu imele into kanjalo noma ngabe ungayibona ibosha unyawo amachwane ethi utshengiswa isimo sempilo yakho wena osuke ungaphansi ukwazi ukuthi bayakutshengisa abantu abakuphethe ukuthi wena impilo yakho irawunda ndawonye noma yiphambili ngoba waboshelwa izinto noma uboshelwe izinto understand into kanjalo ingakho ke bhuti mawuthi ubone inkukhu alihlekisi fanele uzame wena ukukhuluma nabantu abakuphethe bakwazisa ukuthi lesi simo ubabuze ukuthi lesi simo engisibone kanje noma ngabe uhamba wedendele sisho ukuthini mina ngitsheleni ngoba angikuzwanga kahle mina lokho ukuthi ikuphi la ngiyathele khona ngona khona ikuphi la ngenzanga kahle khona ukuze lento ingenzeki ngalendlela ngiyabona kona ukuthi kunolaka olingasemehle kumina yabona into kanjalo mawukuthi bafowethu okwanamhlanje ngicabanga ukuthi sime lapho ngoba ngibona ngathi sebephelile abakade ngikhuluma nabo sokuthi sihlangane futhi kwi-channel elandelayo le video le uzoyifaka kuhle Mbotho mase kuthi ku-HX Mbotho ngizobe ngiqhubeka nama video okuchaza nje amaphupho in general ngiyabonga